uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomsibande nomndeni wonke. Ngiyaxolisa ukudelete baba ngenxa yokuthi anginayo inethiwekhi ekhaya, ngacabanga ukuthi kwagcina kuthiwa inamba sotshela uma sifanele isebenze, kusho ukuthi ngangingazwanga ukuthi siyasebenza ngadelete. Ngiyaxolisa baba, ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu. Bengikade ngidayisa iy'nkomo, manje zathengwa kanti zithengwa umuntu oyohlaba. Ngizwe kunobuhlungu uyohlabela amadlozi, ngizwe kunobuhlungu enhliziyweni engingazi ukuthi bani. Ngazi kwathi uma sengithandaza ngabuza ukuyini. Kwakhuluma nje ngicabangela ukuthi wena utshela abantu ngokuthi amadlozi awusawakhonzi, futhi ubatshela ngokuthi akulungile ukukhonza amadlozi. Wena futhi ozobadayisela iy'nkomo ukuthi bayokwenza amadlozi. Ngahamba ngayoxolisa kuloyo owayengakazithathi ngenhlanhla, ngaxolisa wase wathi uyangi-understand-isa ngathi cha, ngaxolisa. Kuphindile futhi ehlobeni sethu kwashona bazothenga futhi inkomo, sengivumile ngumnumzane eshonile. Kwaphinde futhi wananobuhlungu, ngaqonda ukuthi nalapho kwenje enkomeni, inkomo ihlatshelwe umuntu ongasekho, kuya kuthiwa nansi inkomo yakho useyafana nedlozi ngoba useshonile. Ngaqala futhi ngahamba, babezayilanda ekuseni ngakusasa, bezifike ntambama nje. Ngaqala ngahamba ebusuku ngaya khona nje, ngathi angilali nokulala kulo buhlungu, ngayoxolisa ukuthi cha, abayifune kwenye indawo. Ngenhliziyo engenhle ukuthi inkosi yami, kusho ukuthi le nkomo zoguga zoba yini, ngoba phela manje akukho la ngizazithenga khona ngoba isikhathi esiningi zithengile abantu abahlabayo. Ngenyanga kuze nomunye kusho ukuthi sebeyafihla, wathi ucela inkomo, nginazo-ke ezimhlophe, ucela imhlophe nje inkomo. Umuntu angaphakathi lo uyohlabela nje amadlozi. Ngathi nje cha, anginazo, sezaphela, seyithengiwe kwaleyo nkomo-ke uma khona kutshela, seyithengiwe. Useyaveza umvuthi, hhayi kunesangoma besikhishwa. Ngambabaza kuNkulunkulu khona lapho. Ungenzela umusa kuNkulunkulu, njengakule iy'nsuku zakhe isimisi behlabela izitokufela nje. Bayeza bayazithenga, abanye bazolobola, ngakhipha nezincane lezo zokulobola. Ngambonga uNkulunkulu, omunye umzali, bazalwane benza inkonzo, iy'ngane zabo zigraduate, babazalwane nje bathenga. uNkulunkulu ngambabaza. Ngako ngiyambonga kakhulu ukuthi impela uNkulunkulu wethu uNkulunkulu weqiniso, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba Nsibande, ngiyabingelela emndenini wakaNsibande wonke, ngibingelela nakubazalwane basekhaya lwezi bonke. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda kubonga uNkulunkulu ngenkonzo yekuvumatono lengiyendile mhla ka-10 November 2025. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngale nkonzo. Sengiyendile le nkonzo yekuvumatono, ngithi vele nginemahlombe ami kungathi kunemithwalo losukile nasemtimbeni wami wonke, ngathi vele angimelula, ngathi vele angingasakhoni nekuchaza ukuthi ngathi ngitiva kanjani. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngale nkonzo yekuvumatono. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngisite ngilele ngalenye ilanga emva kwekuvumatono ebusuku, kwavela baba Nsibande wathi ucela leli bhuku la ngibhale khona kutono tami, ngamnika, ngalivula emkhathini. Wacala ekucaleni wathi funza le tono, wachubeka nato kwaze kwaba sekugcineni. Enhlitiyweni yami kwaba bufakazi ukuthi nempela baba Nsibande bekacinisile nakathi akusuye lo wentisa inkonzo yekuvumatono. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngenkonzo yekuvumatono. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukubingelela baba umpostoli, ngibingelele umama mpostoli, ngibingelele abazalwane bonke, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukubonga ukuba sekhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu ukuba sekhaya lezwi. Ngibonga umusa ongaka nothando olungaka uNkulunkulu angenzele lona. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonga izimfundiso engiy'tholayo ekhaya lezwi, ngoba kuzo zonke iy'ntshumayelo ngithola isifundo. Ngithi ngiyabonga kakhulu ngoba angazi ukuthi bengingayitholaphi le mfundiso engaka. Le sifundo
ziyangakha, ngiyakheka. Uma ngishumayeleka la ekhaya lezwi, ngiyakheka futhi ngiyafunda. Ngithi ngiyabonga kakhulu Jesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukuxolisa la. Ngithe ngisangena, ceda ukungena ekhaya lezwi, ngake ngangenelwa i-emoji. I-emoji angazi yangena kanjani. Omunye umzalwane wangifonela wangitshela ukuthi kungene i-emoji egameni lakho. Oh, ngamangala kakhulu, ngadidizela, ngingazi nokuthi ikhishwa njani. Heyi, nhlanhla leyo kukhona umntwana okhona la ekhaya. Ngamcela ngathi, hey, ngicela ungisize, ungikhiphele nakho i-emoji. Hhayi, kwayinhlanhla umntwana uyazi. Hhayi, wangikhiphela-ke i-emoji. Eyi, ngakhululeka. Kodwa azange ngize ngixolise baba kuwe nakuNkulunkulu ngaleso sikhathi, ngoba umzalwane washo wathi uxolise. Ngathi mina, heyi, ngiyasaba mina. Ngingena nje nokungena sengingena nale emoji. Eyi, le zinto angikakazazi kahle. Hhayi, ngibonga nje ukuthi yagcina iphumile yona. Ngithi baba, ngiyaxolisa kuNkulunkulu, ngixolisa nakuwe nakubazalwane. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Okunye engikubongayo baba, ngiyabonga. Ngibonga ukuthi ngingenile ekhaya lezwi, ngibe sengicala ngikhipha okweshumi. Eyi, ngamangala nje ukuthi the day ngicala ukukukhipha okweshumi, ngazizwa ngikhululekile, ngazizwa ngi-happy. Hawu, ngamangala ngathi, hawu, ngaba happy kangaka. Sengisho nje ukuthi ngiyabonga, ngiyabonga ukuba sekhaya lezwi. Ngiyabonga ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kumama nobaba ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Lapho ngiqala ukuzwa izintshumayelo zakho baba, ukhotha amavesi, usekela izintshumayelo zakho, kwangimangaza ukuthi hlobo luni lolu lomfundisi. Nangenkathi ngiqala ukungeniswa kweshumi, ngamangala ngomkhuleko engawuthola nangezibusiso ezalandela lapho. Bengisemkhosini ka-21 days njengoba ubaba angiluleka ukuthi isimo sami angisingenele emkhosini ukuze ngikwazi ukunqoba isitha esiwuSathane. Bengikhuleka imikhuleko yakho baba, ekuseni, emini, ntambama nasebusuku, kuhle kwamaphilisi kadokotela. Ngaba nethuba lokuhlala neNkosi, ngifunda izwi layo. Izono eziningi uNkulunkulu wangikhumbuza zona. Zingakapheli izinsuku zomkhosi, ngathola ifoni ivela egaraji ukuthi ngilethe ama-documents wami. Kona benginalo ixhala ngemoto yami eyafohlozwa i-truck. Emva kwezinsuku ezintathu ngabuya nayo imoto, nenkinga yami yaxazululeka. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu, uMam'Ntsibande ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela nomndeni wonke wakwaNtsibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuthola lo bufakazi. Nomfundi bengijwayele ukumbona uma ngabe ngiyemsebenzini. Ngimbuza ukuthi wakabani, washo ukuthi wakabani. Ngilokhu ngimbona nje ngelinye ilanga ngingamboni, masebuya asho ukuthi ma ngiphilile. Kodwa nje kungafiki ukuthi ngikhuleke, kungafiki lutho nje. Kuthe ngabo-October, hawu, nayi le ngane kade ngayigcina ngigijime ngikuyona. Ngifike ngithi unjani mntanami, kade ngakugcina. Asho ukuthi ma bengingaphilile, bengingekho esikoleni for 5 months, namanje bengiqala ukuya namhlanje sengibuyela emuva, ngakho ukungaphili. Ngisathi ngikhuluma naye kuqhamuka imoto yasemsebenzini, bese ngiyagibela ngiyahamba bese
Bese emveni kwalokho-ke ngifika emsebenzini ingihluphe lento ingihluphe, ngizama ukuthola ngoba ngiyakhumbula ukuthi washo ukuthi usebenza kuphi makhe ngithole ngibuze ukuthi uyazi umzali wengane igibela kanje kanje, or banginike iy'namba zakhe bese ngimsendela. Ngilinde kube ntambama ngifike ekhaya ngimfonele ngisho ukuthi sisi ngibona umntwana ngambona ukuthi akaphilile, ngiphatheke kabi ngaye. Manje bengithi ngiyacela kuwena uma ngabe uvuma, bengicela ukukhuleka naye la ocingweni bese ngizocela ukuthi ngikusendele omunye umkhuleko azowukhuleka njalo ekuseni, emini nantambama. Nikhuleke ngokukholwa nangempela athi umawakhe eyi ngingabonga ngoba akukho la ngingasayanga khona, angisazi ukuthi ngenzenjani. Abonge-ke nokuthi nje ngibonga ukuthi uzoqaphela ukuthi akaphilile. Nangempela-ke bese ngisho ukuthi akaguqe ngalesi sithandazo esathandaza umkhuleko waJulayi, July 18 uma ngingaphosisi. Sakhuleka saqeda wahamba waya esikoleni. Kusukela lapho akakaze aze alove baba uze waqeda ukubhala. Umawakhe wangifonela wangitshela ukuthi usebhalile uphasile uya ka-grade 12 ngonyaka ozayo. Siyambonga uNkosi uJesu, siyambonga baba, siyayibonga imikhuleko osisendela yona inamandla. uNkulunkulu uyayimela, uNkosi uJesu uyayimela. Ngiyabonga ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga, siyabonga. Amen. Jesu Kristu inkosi baba, bengifisa nje ukufakaza. Ngibonge nje uNkulunkulu ngangenzele khona 2019 ngashelwa umuzi ngihamba ngawuhlala emzini womuntu nengane yentombazana engekho right futhi njengeyi-single parent. Ngahlala khona impilo kusukela lapho ayizange ibe lula, kwakunzima nje ngendlela emangalisayo. Nabanye bengibuza ukuthi usuyileni kwababonayo ukuthi bayobona ukuthi indlu yakhe ishiswe yini. Ngivele ngithi cha, nami nje isimo sasingekho sihle ngendlela emangalisayo. Ngikhumbula nje ukuthi ngake ngaba nengozi yemoto ngaphambi kwalokho. Ngaze ngakhumbula ukuthi ayibo ake ngiyo-claim-a mhlampe ngizokwazi ukuthi ngithole imali ukuthi ngivuse iy'ndonga. Emva kwesikhathi eside ummeli wangitshela ukuthi kukhona into azoyenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyithole imali yami. Uzokhuluma nabangaphakathi kwa-Road Accident Fund ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole imali. Bese-ke uma ngabe sengiyitholile lowo muntu lowo ngizobe sengimkhokhela u-40%. Ngahlala nje nommeli phansi noma ngingasakhumbuli ngqo amazwi engawakhuluma, kodwa ungathi ngamtshela ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngikwazi noma isimo sinje, kodwa angeke ngize ngikwazi ukuthi ngikwazi ngoba ukukwazi kuyisono phambi kaNkulunkulu. Uma ngikhumbula kahle impela ungazi ukuthi ummeli wathi angikaze ngimbone umuntu onokukholwa okunje. Kwangathi uNkulunkulu angakukhumbula. Washo nje kanjalo. Ngaphuma ngizwa ukuthi nami emehlweni kugcwele iy'nyembezi noma ngingakaze ngikhale phambi kwakhe. Kodwa nje ngangizwa ukuthi amehlo agcwele iy'nyembezi ngoba ngibona ukuthi awu kusho ukuthi nale mali angisezukuyithola. Ngaphuma ngahamba. Nasemva kwalokho futhi asikho isimangaliso esingako esenzakalayo ukuthi ngoba naku sekwenzeke kanje uNkulunkulu usezongenzela isimangaliso. Cha, asikho isimangaliso uNkulunkulu wangenzela sona. Kodwa nje engithanda ukukubonga ukuthi uNkulunkulu wangipha amandla. Ngawakha umuzi, wangipha amandla uNkulunkulu ngawakha umuzi ngawakha. Namhlanje ngihleli kuwo. Abantu nje uma bedlulela bayababaza bathi, awu umuzi wehlula amadoda, wena uwedwa umuzi wakha kanjani? Baba uNkulunkulu ngiyambonga nje kakhulu namhlanje kusenhlizweni yami nje ukuthi uNkulunkulu ngimbonge. Futhi uNkulunkulu ube nami kwaze kwaba la, uNkulunkulu wangigcina, uNkulunkulu wangipha amandla esimeni ekade sinzima ngendlela emangalisayo. Kungelula, kodwa nje uNkulunkulu wangithwala kwaze kwaba manje. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Akekho uNkulunkulu ofana naye. Jesu Kristu inkosi baba. UJesu Kristu uyinkosi. Ngiyafisa ukubingelela Baba Apostle Dr. S.D. Nsibande. Ngibingelele umama Lady Apostle Dr. P.P. Nsibande. Abazalwane bonke basentabeni nasekhaya lizwi. Baba, ngithatha leli thuba ukwethula ubufakazi.
Fakazi bami ukuthi impela izwi lenkosi asikholwe liyiqiniso elithe sithi sisacabanga uNkulunkulu abuke imicabango asenzele ngisho ebesingakaqali ukucela. Kuthe ngomhla ka-12 ngenyanga edlule kaNovemba, Baba uNkulunkulu wangibusisa ngemoto entsha sha. La ngiwine khona banginika ngothando olumangalisayo, bangilindisa, bafaka idiski, bafaka i-number plate, benza i-paperwork yonke kwayikhathi benginika. Ukunqamulela nje baba, into eyenzekile iyakhombisa ukuthi le moto ivele enkosini. Bengisacabanga ukuthi kazi ngizokwenzenjani ngoba ngisakhokhela imoto kantombazane wami omdala ngoba umsebenzi awuthola kwathiwa kufanele afike nemoto. Bengisacabanga-ke ngithi hayi ngoba uNkulunkulu semsizile use-permanent, sekuzofanele ukuthi azikhokhelele imoto ngizame eyalo omncane ngoba naye iy'fundo azenzayo zizophoqa ukuthi abe nemoto. Ngithe nje ngisakucabanga-ke lokho ngisathi ngisazokhuluma nanondodakazi wami ukuthi akayikhokhelele imoto kulowaya nyaka 2027 ngoba lo mncane uyobe esedinga imoto. uNkulunkulu wavele wangibusisa ngayo. Bangibuzile-ke baba la ngiwine khona bathi uhambo lwakho lokuqala olude lizoshonaphi? Ngathi hawu noma kanjani izoya ekomkhulu lebandla eRichards Bay. Hhayi-ke bangifisela ukuhamba kahle, nami ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angisize. Impela uhambo lwayo lokuqala olude kube ukuthi iya ekhaya ekhulu. Ngiyabonga baba, sibonga imikhuleko osenzela yona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lizwi. uNkulunkulu akubusise nina omama. uJesu Kristu yinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, bamtsibande uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba nomama nabo bonke abasekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyabonga baba ngalamavesi owangisendela wona ukukhuleka uma ugula nomthandazo. Njengamanje ikhande ebelingiphatha ebelinghlupha alisangiphathi sidalo. Inkosi Jesu ingisindisile. Sengiyazile ukudla nami ngingene emkhosini ngize ngiqede ngingagulanga ngoba belingiphatha ngibone kahle ukuthi manje ayi kubi ngempela. Khona la ngiphatha khona ngisemkhosini ngaze ngadla, kodwa manje ngiyabonga ukuthi sengiyakwazi ukuthi uma ngiyikalele iy'nsuku zokungena emkhosini sengiyangena nje ngize ngiqede ngingaguli ngingaphathwa yikhanda. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela babomphostoli nomama nabazalwane bonke egameni likaJesu. Baba, kunobufakazi lapha. Indodana wami ebehamba nje endleleni sekuhlwile, kwaqhamuka izinja ukuthi bekuyi-pitbull nenye inja ziwu-2 zamhlasela-ke zasho ukumqeda nje. Naye wabona ukuthi hayi kusho ukuthi sengiyafa impela-ke lapho, ukuthi naye wazama manje ukuthi alwe. Hamba le-pitbull ngoba ibinebhande, zama ukuthi donsa ngebhande lela icindezele lapha entanyeni ngemuva. Ukuthi hhayi imklebhe zemluma. Hhayi walwa ukuthi kuphele isikhathi mhlawumbe u-15 kuya ko-20 minutes. Kade sekusephele namandla lapho. Kwavele nje uNkulunkulu wathumela i-security ebipatrola lapha kujantshi. I-security-ke yafika-ke nayo yathi iyamlekelela i-pitbull ingafuni ukumdedela noma sekufika i-security. I-security wayeseqhumisa-ke isibhamu yabaleka-ke i-pitbull. U-security wayesebiza-ke i-ambulensi. I-ambulensi yadileya-ke nayo ayangafika
uNkulunkulu wathumela amaphoyisa. Afika amaphoyisa, awazi ukuthi abeyiqhamukela lapho ayiqhamukela khona. Asemthatha-ke amphuthumisa esibhedlela. Mina ngifike-ke ngakusasa ngizombona ebevuvukele lapha ebusweni. Kodwa-ke ngoba bekuLwesihlanu ngifika ngizombona ngakusasa. Kwathi-ke Sunday ngathi ngiyombona, ngamfica ese-right nasebusweni esenciphile ukuvuvuka. Baze azikho okungimangazayo. Akukho lutho nje ebusweni, u-right, unenxeba nje elisengalweni, nalo inxeba elingatheni seliphole nokuphola-ke manje. Hhayi, ngiyababaza isimangaliso sikaNkulunkulu. Ngiyabonga Baba Umphostoli. uJesu Kristu uyinkosi.